Amambusho ongifundele sivala amaBhayibheli. Okunye nokwenza ukukhuluma kusasa. Romans chapter number 8. Romans chapter number 8 asifundele sonke manje. Romans 8 verse. Ngeke ngimtole. Usibani ngeke ngimtole. Ngeke ngimtole. Uzomtholela. Ngabe ungcola ngeke. Mawungamtoleli futhi kusho ukuthi awulona ibandla likaJesu. Funda Romans chapter number 8 verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ngokumthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ongikhululile emthethweni wesono nowokufa. Ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono walahla isono enyameni. Ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama epha ngokukamoya. Samanti sibandla likabantu kamoya. Yeah. Ngokuba bakwenyama banaka inyama. That's all. Kepha bakamoya banaka ukamoya. Abakwenyama banakani? Abakamoya? Kamoya. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kamoya kungukuphila nokuthula. Awuthandaze bangizusile. Izwi lenkosi. Baba uNkulunkulu onamandla wonke, uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Baba izwi lakho liphilile. Izwi lakho linamandla. Ukhuluma ngalo Baba kulobu busuku uNkulunkulu oyingcwele. Sivule Baba izindlebe zikamoya silalela wena njengoNkulunkulu ukuthi ukhulume usiqondise usifundise Baba onamandla wonke ngoba akekho omunye ongumzali njenganawe uNkulunkulu oyingcwele. Thatha udumo Baba ntambama sisahlangene uNkulunkulu oyingcwele usihola kuwo konke njengoThixo wethu uNkulunkulu othembekile uNkulunkulu owenza konke kwenzeke. Khuluma ngathi silalela wena Jesus. Asiphuthume bafundisi bona so. Sikhabuleni kancane ngathi angifundele. Sikhabuleni kancane. Funda. Lelo lami. Ngakho ke abasayekulahlwa abasebunyeni noKristu Jesu. Abaseyulahlwa abasebunyeni noKristu Jesu. Umthetho womoya oyingcwele. Lalani bazalwane. Lento yokuthi thina thiwa siphila emthethweni. Sola. Siphila ngani? Asaphile ngomthetho. Sikhululekile la. Asikwazi ukukhululeka bazalwane uNkulunkulu esekhona. uNkulunkulu Baba unomthetho wakhe. Uba uMongcwele unoJesu unomthetho wakhe. uMongcwele futhi unomthetho. Yeah, so asikwazi ukuthi singathi asiphile ngaphansi komthetho. Siphila ngaphansi kwawo. Sibambile futhi ngempela hayi kancane ngani. Sibambile. Bengifuna ukudlulisa lo ndawo nje. Sibanjwe yiwona umthetho njengoba usibona nje ngabe sesiyekele ukukholwa. Mina ngindedwa ngabe sengiyekele ukukholwa. Kodwa manje umthetho kamoya. Umthetho kamoya ungubambile. Yeah, manje umthetho kamoya. Funda mngadi. Ngithandaza bafuna bazoghabulana kancane ukughabula kuphela. Ngakho ke abaseyokulahlwa abasebunyeni noKristu Jesu. Kubeka ngiqondile lapho kubeka mngadi. Umthetho womoya oyingcwele ngokuphila usikhululile. Yeah. NgoKristu Jesu emthethweni wesono nowokufa. Yebo. Lokho umthetho owehlulekayo ukukwenza. Yeah. Njengokuba wakhuthazwa imvelo yokonakala. uNkulunkulu wakwenza wathuma indodana yakhe. Yeah. Inofuzo lwemvelo. Inofuzo lwani? Kushuthi hayi umuntu. Inofuzo lwemvelo. Awasho njalo wena baphela kesho. Alright, manje inofuzo ingqalabutho lekhuluma ngayo. Lo okuthiwa inofuzo lwemvelo khuluma ngengqalabutho. Yeah. Ingqalabutho yebo. uNkulunkulu wakwenza wathuma indodana yakhe. Inofuzo lwemvelo. Yokonakala. Kusho uJesu wathwala ukonakala. Wayenofuzo lokunakala. Yeah.
ukuba ibe umhlatshelo Yeah. wokuhlawula isono. Yeah. Wasigweba isono semvelo wasilahla ngecala. Hawu ma. Athi abezo ke le. Isho. Wasigweba isono semvelo Yeah. wasilahla ngecala ukuze izimfanelo zonke umthetho ozifunayo zifezeke kithi. Yebo mfethu. Thina esingasabuswa imvelo yethu Thina esingasabuswa imvelo yethu yeah kepha sibuswa ngumoya sibuswa ngumoya njani umoya oyingcwele moya ngokuba labo ababuswa imvelo yabo banjani izinhliziyo zabo zinaka okwemvelo kodwa labo ababuswa ngumoya banaka izinto sikamoya oyingcwele. uyakuba zikweleni Ukunamathelisa inhliziyo ezintweni zemvelo yokonakala kubanga ukufa kodwa lowo onqondo yakhe ibuswa ngumoya onqondo yakhe yabona abantu bafuna angithende izwa manje usuyezwa kusho ingqondo inazi izinto zayo kodwa ingqondo kufanele ibuswe moya ukuze ingenzi izinto zayo yenza izinto zika moya. Angithi bafethu mawudlinza awubayazi induma ngalabantu abadala mawudlinza udlinza kambi emidlinzweni yakho kuthiwa wenza isono angithi umoya kaNkulunkulu uyakutshela ukuthi sonjani uyambona uJesu mayithi obuka owesifazane kodwa yazi objabi uJesu uthi indoda nje ebeke yabuka umuntu wesifazane yamkhanuka uthi iphingile kusipilalile angithi uyabona umthetho kusho ingqondo yethu kufanele kusobani ithi lento noma yenzeka la ingqondweni sikhiphe thina ngokukamoya siyoyilahla enyameni futhi la isitasele khona baba umfundisi uyazi nje ngibe nenkinga la engqondweni yami kwafele kwamngena umuntu othile wangena athi baba ngegama lika Jesu abeke la ingqondweni isandla la ekhanda lami ngesikhathi ebeka isandla la ekhanda lami lento akamoya engene la kumina yokuthanda umuntu osifazana iphume ngendlela engene ngayo ngoba iBhayibheli lithi umzimba wami ithembe hayi likamoya umoya ingcwele makungena izinto ezingcolile emzimbeni wakhe siyabikwa ukuze umoya ingcwele angethembe engethembele izinto ezinkulu mangithembeka kwencane hayi awukuthi baba amakholeso waphatha namhlanje akhulile kwelikamoya anomoya ingcwele kodwa lowo onqondo yakhe ibuswa ngumoya loyo onqondo yakhe ibuswa ngumoya uthola ukuphila nokuthula qedile imvelo ebusa umuntu iyamelana noNkulunkulu amanga leyo nto amanga iqinile imali bafuthi ngumuze ogcina ubani okwazi okakhiphe imali esontweni yeSuku kube mnandi hayi kumele ngiqinise mfowethu othi khona nzozo kahle nzozo ngithi mina ngakithi makuzokhipha izishumi akubi mnandi yini ingoba usuke wenza into yakamoya kodwa uyenza kuphi enyameni manje ke inyama kufanele njani inyakaziswe uliwe kuba nekomiti elifukayo la phakathi xoxe uyikhipha impela imali engaka athi lo munye ngizipha ekaNkulunkulu athi ngiyakuyona uNkulunkulu yamali wena kumnyama athi umnyaka yona yamnyama eyaNkulunkulu athi wabona ngikhipha kodwa uzodlala yabona uNqose ikhuluma la enyameni labantu bala enyameni ngoba yithu sekubisa ukuthi wena emhlanganweni usukume
emhlanganweni usukume emhlanganweni uthi lalelani lapho doda mina ngaqhuma into eyodwa ngikwazi ukuthi ngaphandle kwaKristu ebethele mina ngiyanikela noma niyathanda noma ngithandi